Khuleka mzi kaSombethu. Nangu makoti usengenile ekhaya, ngakube ngakuba uza ney'nyawo ezinhle amabiyela. Siyabonga mzi kaSombethu. Sicela ukuthi nimukele ngezandla ezimhlophe, abe nempilo umakoti uMabiyela. Siyabonga mzi kaSombethu.